idla imali yakho uzuhambe iqede nje impela ungabusafika ngisho no yini ekwenza ukuthi wena ulale iziqede imali yakho ihambe nayo yonke bese uyayithuka ukuthi iyadla imali yami kanjani ngoba egcine noma ifika lo ntombazane wena uyakwazi ukuthi hayi angisabafuna obhuti bami umlalele lo muntu esifazane wena namhlanje ake ube nenkani wena muntu wesilisa ukwazi ukuthi uzwe lo muntu wakini ozwana naye yebo noma ejika noma enjani kodwa egcineni yonke into ilapho Mgibe nje into engifuna ukuyisho ukuthi mfowethu angeke ngithathe side ngudokotela ufune ngiphilisa abantu manje ufune ngilapha inhliziyo zalabantu abayithola bese enkingeni angisho ukuthi ngithini mfowethu ngithi mfowethu kwande izandla ndlula ikhanda angazi uma khona ufuna ukukubuza yini Bhuti ngiyabonga kakhulu amazwi uqedile ngithande impendulo yakho umeka mnandi ngoba phela usebenzela umphakathi akwazi uxhamanaza kakhulu kodwa futhi amazwi akho bhuti clean perfect bhuti ngibonge nje bhuti ke nemali ke futhi osungipha yona ngibonge nje kakhulu bhuti wami lokho nje bhuti ngikubonga nje kakhulu bhuti wami ngithi nje uNkulunkulu uyazi ukuthi Mgibe singakhuluma iqiniso bakhona abafowethu ababuhlungu enhliziyo ngalento eyenzakala inkinga bayafaka ukukhuluma zibhlungu inhliziyo ngoba kunzima ukuhlala nabantu ekhaya so mbuka ubhlungu hey madoda ngiyabonga mfowethu asibonge bhuti ake ngehle ngiyabonga bhuti wami yebo Dokotela bafowethu ngiyanithanda nina bafowethu iqiniso namhlanje nilenze kimi nikhombisile ukuthi uMgibe niyama noMgibe niyamthanda futhi uMgibe njengobani umuntu ongaphiwa u2000 rand nje njengoba bafowethu imali engaka khona abantu bafowethu abasebenza inyanga yonke bahole 2000 rand for 30 days engaofanga ngiyabonga bafowethu cha futhi bafowethu angifuna futhi bese uMgibe ngizonithatha bafowethu ngafika ngizonithatha bafowethu nqabu nonke bafowethu kancane nje bafowethu uphawula nje ngesimo sokuthi umuntu afike azenze into enhle maqede yena futhi bese simthola usiyafeqoza mama ngone kunjani Ngiyaphila bhuti njani Ngikhona sisiwami uthini mama ngesimo sama value nomfeqozeni uthini ngalokho ke mama Hayi cha shema ngifuna uqamba manga yona into engiphatheka kakhulu le value because thina abanye bethu abanye bethu badle ngula kuze bethola ingane kubhlungu masezoqhamba umuntu esezothi ena umuntu osenengane akanayo ivelu sisiwami what a point sisiwami bashonelwa obaba bengane kuze besale nezingane kuphela manje kubhlungu ukuqhama umuntu ezothi wena awunayo ivelu Nkosi Rakhaboshanda sisiwami ngiyabonga sisi sovele nje wangilemaza umoya sisi bye Rakhashanda Nkosi ya batha dazi ela ke semaba siyabathandazela ya batha haunda Mambomvu where are you Mambomvu kuphi ukuphi Mambomvu khona bathi faka uMambomvu ngifuna ukumfaka la angifuna aphefumule kakhulu ngifuna ukumtshela kuphela ezakhe bese ngimkhipha futhi ngifuna uMambomvu angene la ngimbambe ngezandla zami bese ngimkhipha uMambomvu bese ngimkhipha Rika my sim card uthaya my tie uthaya awisemncwa Nkosi Rika my sim card awisemncwa Nkosi where are you Mambomvu ngiyakufuna mama akekho la all right come la okay awuze sithole la sibone ukuthi ubani olana bafethu lemusa dunge phela manje ngithatha insizwa thatha insizwa intombi Nkosi mfoko mdunge Yaphila ngikhona bhuti bunjani wena khona thawela ngomsako khamba kahle hayi ngikhona bhuti ngikhona my brother Ngole wasespa Eleston vini inkabe yakho sawubona nje ngani kamama ngiyayibona futhi inswebe uthi hayi lempisi ngathi angayibona lena okay akathi indaba zabo khehla danke bhuti wami ngiyabonga mfowethu bafowethu ngibonge izinganza kwethu ngibonge bafowethu ngibonge uthando lwenu mhlawumbe ngifake nomthiba bafowethu ukuze ngikwazi ukubonga imali Rakhaboshanda Nkosi Rika bayisemkhadi nomthi ngicela mama uze mama usale mama
sewusondela eduzane mama ma ungamind ngicela nje ukubona itsala likakhuzani mama ma ungamind with your permission ngicela ukubona itsala likakhuzani angeke ngalokho ke uphelelwe ivalue ngiyacela seswami Rika my SIM card. Rika my SIM card my sister Rika my SIM card yes ngicela ukubona itsala likakhuzani please mama with your permission ngiyacela mama ngicela ukubona itsala likakhuzani mama please ngiyacela Ngibe. no nanokhuzani lapha ekhona uyobusiseka ukuvela nje kwetsala lakhe hawu madoda lipitsa ake sibonisa Unesdira. sibonisa man alale awuthisa nomthi Awuqhubeke bakithi ukhulume ngale ndaba thina silale. imani nomthi mfethu ngicela mfethu ukubonga nomthi imali mfethu ngiyakwazi mina nawe sihola ngolesibili mfethu asinamali mfethu Ndashanda mugcina lo. ukubonga no awunandoda futhi ngiyakwazi ngicela mfethu ukubonga imali ongiphe yona mfethu kuyintokozo nomthi ukuthi ungipha imali yakho uthi Mthami Mkhibe ngiyakupha nansi imali yeqiniso ukuthi ulimele iqiniso ngiyabonga nomthi Ngiyabonga Thibshe mina. ngiyafisa uNkulunkulu lenyanya zakini zikuphe indoda ngane kaMthethwa uNkulunkulu ke mina ngiyakholwa kena nje kakhulu ngibonga imali ongiphe yona mama ngibonga imali ongiphe yona mama ngosiyami nami sengizothola udrink mase sengibuyela egoli ngolesihlanu mama ngiyabonga kakhulu Siyabonga kakhulu mshap. ngiyacela ukuthi kusami ngathi indoda oyithola ungitshela ukuthi nange engishela bese simhlaziya ndawonye Samhlaziya sonke yabo ungaphinde ngimele emgodini oyodwa. Hayi. exactly bese ngizayiqoma ke la nkehle yakithi Shabu Mkhibe. njoba raka bafowethu ngibonga imali sisiyanzi usisi wami engimthandayo kakhulu sisi wami bengaze lapha ngibacela imali yokuthi abakwazi ukupha imali igebengu esijike siyibone seyifequza nabanika iaccount yengane lapho ukuthi abangifakele kuyimali cha ngathi ngicela bengiphe imali engango 2000 rand bayifakile sisi yaphelela futhi imali yawo 2050 rand ngiyabonga ngalawo mazwi lawo bafowethu 2040 rand and 40 rand ngiyabonga bafowethu ngicela futhi ukunithatha bafowethu ngicela futhi ukuthi nje ngiyabonga nokuthi nithini ngomfequzi bafowethu ovele azenze into yabona ngathi ngathi sengishaya abantu besifazane bodwa ke manje right mama Usufana noNkulunkulu la kithi uyakwazi lokho. umsindo amanini umsindo la awuphinde mama Ngithi usufana noNkulunkulu la kithi uyakwazi lokho. Oh bakajuju ngiyabonga mama sengifana hey bakithi namu manake sengifana namuphi uNkulunkulu awuchazi namu Yabona wena anginababa nje ubaba wami. awu kodwa ngosiyami Ithwala ebhakaniye ungowethu. my daughter kodwa Kade waba umgiba wesifebe zimeleke namhlanje. nginimele bafuthu nginimele ngingowenu ngumgibeli Bese ngimangela ukuthi uthuleleni besibhubhudla ngako dlala ingane nje dlala ikulu izodlala nathi. bengisebhizi nama investigation ngempela Iphayisi lengane adizidla lapha emakhuleni. Isiqolela iphayisi ekhanda sizositshela nonsense la. rakhasha boyanda awu kodwa ngabanye bakithi hey ngiyabonga mina Bye bye. bye bye siyambonga ke kodwa umsele ngegoli yeswa Hayibo. ratata Yo. bafowethu ngithanda ukubhopha ngiyanithatha futhi sengifuna insizwa manje bafowethu angifuni ukuthi umgibe ophapha angiyitsheli seningiphi imali yenu phela ngithi so benginithathe ngithi insizwa ngapha intombi ngithi insizwa ngithi intombi ngithi insizwa ngithi intombi kungathi umgibe wayethatha kuphela hayi bakithi thubani uvumisa bhuti wami kunjani Ngiyaphila njalo bhuti. ngikhona bhuti wami Ngiyaphila uvumisa lapha kwaNongoma. awu kwaNongoma kuphi nendawo bhuti nongoma Mawushona lena ngakonjokwe kodwa ke isigodi kwabumba. okwabumba awu ngazi kahle phela bhuti lapho ke bhuti wami kwabumba Yebo. awu bhuti wami ngibonge bhuti ubhuti awakha amazwi ngomfequzi obhike futhi etho sisibethu abanaveli uthini ngaye bhuti wami Yazi mkhaya engingakusho ingiphathe kabi le yankulumo.
Ratata. Ngicabanga ukuthi le nkulumo ilimaze kakhulu abantu besifazane. Yes. Kodwa okube sekungiphatha kabuhlungu amadoda Yeah. abesesuka esephenduka esethola isikhali sokulwa. Hayi mkhaya yekele. Hamba mkhaya uyekele ke. Yekela mkhaya khathi. Hayi inkinga ngamadoda. Amadodeni ubosisi asukile athatha lo sisi lo bafowethu asuka amvuna athi lo sisi lo uright ebheda. Nkosi yami. Bafowethu nansi I account yami. Ofuna othintwa umoya. Kodwa ngokwami sengibongile. Kodwa uthi uyangithinta umoya. Nganza kwethu ngicela nifakele unaye bafethu account. Uyiqale ngo CA ke unomthiba bafethu. Bathi i1935462294. Ngicela bafethu othinta umoya othi mgibe mfowethu. Uyasimela siyiningizimu Afrika mgibe uyasimela. Hey umkhala ophuma manje ushamazwa isimangaliso. Uma ethi uthintwa ngamadoda abantu besilisa abavuna umuntu ebheda. Rakhashanda. Ake ngithathe owesifazana oyedwa futhi. Nkosi. Madoda nangumankosi. Reka mayisimkhathi mankosi woza mama. Woza mankosi. Woza mankosi 1935 46. Madoda 1935 462294. Mankosi mama kunjani mamphazemi? Ngiyaphila bakithi mkhaya njani? Ngikhona mkhaya wami. Hayi mina ke ngisuka kwaJuba ke. Ngisethekwini ngokufunda. Mana ke kuphi nendawo koJuba kaphi kwezitolo zakwaHolobheni laphana uwela umfule uye ngakozamana kuphi nendawo lapho mkhaya? Yankosi nje enduneni kwaJuba. Kwankosi enduneni mkhaya. Yebo mkhaya. Umkhaya kade usebukhosini mkhaya. Lalela ke mkhaya. Mawuphuma lapha ke mkhaya usebukhosini wena uyasazi isiZulu. Thatha nansi ke I-account number. Usandele umgebe imali. Ulungile imali. Umphele iqiniso. Amazwi akho ke mankosi. Uthini mkhaya wami msindele manje? Mina nje mkhaya amazwi ami athi umuntu bekumele afike yena if kuukuthi uzoyala bekumele asho ukuthi mina sibanibani ngidlule ekwenzeni u1 no2 no3 ngizoqashisa abantu besifazana hayi ukuthi afike agxeke mase kuvela izinto zakhe mase bezothi past. Yema ke lapha. Rakhama isimkhaya. Mkhaya ngiyabonga kakhulu mkhaya. Iyakho number nansi ke mkhaya. Angene imali mkhaya. Ungasebukhosini mkhaya. Ngicela imali yasebukhosini for the fact that ikhehla induna. Okusho ukuthi ungasebukhosini. Sengwayifebela ke eThekwini ufebe kodwa. Ngiyamthanda mkhaya wami yazi. Hayi mkhaya ngiyakuthanda nami. Hayi mkhaya. Bafowethu phina I-account futhi la nomthi usengazenzela bafuthi akwenzayo eThekwini asinankinga uyabona kodwa nje bafowethu bafowethu ratata ake ngithole insizwa ke manje angifuni phela bese nithi hayi athi ngifana isichaka lesi ngisho ngasifaka ngithi asifaka imali asinayo akana mali ke lo bhuti lo akana lutho. Ayi bhuti kunjani? Mina wethu kunjani? Ngona bhuti wabo njani wena? Ngiyaphila ngiyathokoza ukubona ulapha kule ndawo yakho. Ngiyabonga bhuti wami. Ngiyabonga bhuti. Ngiyafisa ukuthi kube kuyangami le nkulumo bese uzoyixoxa nje. Ngiyakubona ukuthi uyajaha ukubakhipha mina wethu. Angikulawuli kodwa ke. Yes. Bathi into yakho la nje ubukhuluma iqiniso. Yes. Bengimfisa umuntu ofana nawe ozomela iqiniso kulesi simo sokuhlasela imbokodo ngoba sizelwe emakhaya sikhulile sibangaka sizele nathi manje sikhuliswe imbokodo. Yes. Uma kunomuntu ongaqhamuka agxeke abantu besifazane kusho ukuthi kwayena lo muntu lo ugxeka umama wakhe ngoba nawe ukhulungaka nje wayencela umama wakhe mawuba wayengamthandi ngabe wamminca wadlula emhlabeni wamthwala 9 months. Mangambala insuku zingaki insuku 9 months balama minute ehlele ngaphakathi esini kunina namhlanje uzogxeka umuntu okwazi ukukhulisa umuntu okwazi ukubona umuntu egula
engakwazi ukukhuluma ukuthi mama kuhlungu kodwa amthathe amse kwadokotela adokotela ngayingana mikhalusi ukubonga ngazi igalelana amadoda lawa nomthi moderator awuhambe baba asishumayela hamba mkhulu nomthi moderator mama wena abaqhode wena asishumayela kodwa ngiyawathanda amandla akho anamandla nawo abantu bayawathakasela kodwa asishumayela but ngiyawathanda amandla akho anamandla amazwi akho maqhude anamandla inkinga uyisichaka sendoda engithema ngikhulula abantu besifazane ngathi angifakela imali wangangifakela maqhude ilento yenza ukuthi ngikhiphe kabuhlungu kanjena ngoba awungiphanga isente maqhude hey maqhude mfowethu awungiphanga isente maqhude ngikukhonze kangaka maqhude umngani wami ubhuti kimi umdala ke maqhude awungiphanga isente maqhude maqhude unephutha maqhude awukwazi ukuthi umngani wami ubhuti wami omdala ungangiphisha isente kwena ebese uzoshumayela la live maqhude uyakanga maqhude ngibonga ngemali engiphewa indaba kaChabara Masimba no bafethu hanga senigqoke ikipa ngamajongo nithi Tim Thamara bengeke mina ngenza ivideo ngiphawule ngendaba kaThamara bengeke mina angigule ikhanda mina nendaba eziserious kabi mina zomndeni wami mina nenkinga zami nje personal sengihambe ngikhuluma ngenkinga ngenza ama video ngenza noThamara abantu abanilulaza abanixhaphazayo lenjabulo hawu yesinayo hawu bayayifuna abakwakhezi awu inyanga yeshumba kithi naye ibuyela futhi dokotela ngibe ngicela ubuyisa umaqhude ngiyambuyisa ngo100 ngizofaka mbuyise la ngibuyisa umaqhude bhuti ngiyambuyisa ngo100 mbuyisa umaqhude ngo100 bhuti wami uthi angibuyisa umaqhude ubeseza kahle ya awu bhuti wami ngiyamfaka bhuti wami bafethu ithi inyanga nangu ethu uzofaka u1k uba usawufakile ubani uR Mazibuko 100 oh yes ufakwe unyanga yeshumi nyanga yeshumi ngibonge bhuti wami maqhude buya bhuti Tim maqhude kuma comment azethi Tim maqhude ngicela wonke umuntu kuma comment athi Tim maqhude Tim maqhude type la phansi Tim maqhude yangena lento hawu madoda Tim maqhude hawu madoda maqhude uyathandwa maqhude uyathandwa maqhude ihlozi lakho maqhude lime nawe njalo noNkulunkulu wakho maqhude ame nawe njalo uyathandwa mfowethu uMhadebe uphinde ufake 100 enhadebe futhi noma M ngibonge uma futhi maqhude manje Mhadebe 100 maqhude where are you on now madoda Tim maqhude please request again madoda uthi unyanga yeshumi ngicela nje umbuyise ngo100 uthi ngicela umbuyise umaqhude uza nento enamandla uza nento enkulu ngicela ungibuyisele umaqhude ngimdinga kwipanel recall my sim card you tie my tie I tie my tie madoda ebonga maqhude oza maqhude oza maqhude oza maqhude oza maqhude maqhude phela oza mfethu sawubiziwe mfethu manje kwathiwa ngena ngikuinvitele understand manje ukuthi umeleni nkosi yami you tie my tie I tie your tie I tie your tie man I tie your tie man qinisa I tie your tie hayi manje I tie my tie you tie my tie hey maqhude oza bhuti wami sikulindile futhi siyi-country asidinge Thamara la ozositshela ukuthi osisibethu abanavelu siyi-country sidinga abantu abanjengomaqhude awobhuti abobuyisa ithemba kithi maqhude bhuti wami ngicela futhi uvele bhuti uvule ikhamera bhuti wami bese uyakhuluma angibonge umnewethu cha imali ikhona mnewethu uyabona ngalufaka ne1000 kwamanje ngoba ngiyamthanda umuntu oneqiniso ngoba akekho umuntu okufanele acwaseke singabantu
abamnyama singabandawonye ngoba masiba lemnyama singabandawonye sonke mina wethu. Yes bhuti kunjani? Ngicabanga ukuthi akekho umuntu ofanele ayisole ngento yamehlela ngoba egcina wakho konke noma eqaleni wakho konke yithina eseshela abantu besifazane. Akekho umuntu ofanele wakashela indoda. Abantu besifazane abayilala abayimithisi bhuti. Yes. Egcineni ke njengamanje bayahamba abanye babo beye emathavel baya kubantu besilisa laba namhlanje abagxeka abantu besifazane ngoba abantu besilisa bengagodla amasenta abanawo kungaphela lokhu ukuthi kube namantombazana ahamba emathavel ngoba ayidelile nje ngoba kuyithina abantu besilisa esenze balahlekelwa yithemba namhlanje bese bakho umuntu wesifazane ongakwazi ukweluleka abanye besifazane mayene sebonile ukuthi balimala kuphi asizakale ngabo abenze beyibone bengelutho emhlabeni babalekile impokode leya emakhaya ibona abantu laba abanamandla eqinisweni lonke mawungaye endlini yomuntu osilisa manje indlu enomuntu wesifazane inomehluko indlu ephila indoda yodwa futhi inomehluko ngiqonde nje ukubaleka komuntu wesifazane kukhulu kangakanani kungiphatha kabi ke nami kufika la khona kunabane wethu abasupporta into kaTamara uTamara eganga ngoba uyaganga uTamara bafuthu eqinisweni lonke bengilapha ke iphuzune lithi Mfokanyawo Bhuti. uTamara uma egxeka abantu besifazane akhumbule ukuthi nawo uzalwa umuntu wesifazane naye futhi ngosifazane ugxeka umama wakhe ngoba masizokhumbula amahlazo lokhu savela emhlabeni akhona khona lento okuthiwa isidikiselo noma ivezandlebe noma yini lento le yabona eyayifihlwa kuqala namhlanje isikhathi esikuso naqala sisafana sokuya sebehluleka manje ukufihla besifazane ukuthi usuthola ingane usuganile into endala le kodwa bebekwazi abantu abadala ukuyifihla namhlanje uTamara ugiya ngayo phezu kwabanye abantu besifazane ngoba balimele silimele sonke kodwa yena akakhanyisa indlela ukuthi bafethu sesilimele sinjalo asishintsheni. Yes. Bengilapho nje mne wethu ukuthi ngiyakuthokozela ukuthi uvule lenkundla sikwazi nathi singamadoda sibhodle sithathe isayidi ngoba cha angihambisani noTamara futhi ngithi laba abahambisana noTamara njengamanje banezingane emakhaya banabashana emakhaya uthola ukuthi umshana noma ingane yakhe ayinazi iqetho zesikole kodwa ukwazi ukupha uTamara imali engango 5,000 engango 2,000 ekhaya kalithengile isaka lempuphu yebo ngithi ingane yakhe hamba ngeenyawo zesikoleni akayikhokhelele ingane stafu komalume abantu besifazane bayapatanisa abanye baza bayaqoma baqomela ukuthi akwazi ukuphusha lezi izingane izaliswe lesa sigebengu esabalekayo yebo umuntu wesifazana akaze ayimethisa akaze ayigumula ibethi yithi thina besilisa so abantu besifazane banenkinga nje enzima engifisa ukuthi sibalekelele ngoba omama bethu basikhulisile ngakaze ngimtshele mama ngiyagula kwazi ungibona ebusuku ukuthi ingane yami ayiphilile ngikhala engazi ngikhalelanga kodwa avuka ngisekwadokotela Nkosi manje yemne wethu kulesi simo esikhona njengamanje imbokode ayiqine ngicabanga ukuthi mhlawumbe kulokho okhulunywe lengane omunye ozwile akube ukuthi ke uyayishintsha indlela yakhe kodwa futhi bengalimali belinyazwe uTamara ngoba naye futhi bekhuluma nje enganakile ukuthi kuzofika la okukhona njengamanje ngoba abanye bathi uNkulunkulu uzomsingatha uNkulunkulu uzozana inyembezi eyikhalayo engezinhle zokuhlupheka phela ikhalela phe kwegama lakho Mgibe inyembezi ngoba kunabantu abasifazane inyembezi ezikhalwayo zikhalelwe phe kwekhanda lakho ziyini ke bhuti wami zokuhlupheka mfowethu kuwe noma ungayithola imiliyoni namhlanje kodwa alilutho liyophela ngesecond futhi liyophela ungalibonanga ukuthi ulenzeni ngoba kunento ekukhala ebheke kuwe kunabantu abahlukumezekile kunabantu abakhulula ingane bangazazi bereshiwe yibo abantu besilisa yabona ngisho ukuthi asijuleni sibukisise kodwa ngithi imbokode ayiqine ngoba sakhe imizi yobaba nje ruthu ukuthi sizalwa imbokode futhi asibathandeni osisi bethu sibathandeni omama bethu asithandeni abantu esithandana nabo iphutha likumuntu alikho esihlahleni alikho etsheni likumuntu iphutha khosa libhekile
asingasizakali-ke ngamaphutha abanye abantu beniqonde nje ukuthi nami angithinte kuleyo ndawana mnewethu ukuthi ngiyathokoza ukuthi ngikuthole kule ndawo ngizokufaka engikufakayo mfowethu mhlawumbe 500 ngiyofaka ngikuphe mfowethu yona imali anginayo kodwa ngeke ngihlule 500 ngoba singamadoda azamayo futhi nawe hayi ukuthi awunayo imali kodwa sikuphela ubudoda bakho nomtizwa bakho ukuthi iplatform okuyona inhle mfowethu asibambeni nje asiphusheni mbokode sithi qinani kulesi simo enibhekene naso sokunzima noma sokucwaseka noma sokuhlukumezeka ngoba ngento ephuma emlonyeni omunye umuntu uyayiqhunga omunye umuntu wenza noma beyini negama ombize ngalo ayibone ngelutho umjivazo umqede umlwazi umqede afu lomvusa ngalo umphefumulo ubaluleke okudlula yonke emhlabeni noma ngabe uthela imiliyoni awulutho kunomphefumulo kunabantu la abafuna ukuvela abanikelayo benikelela uTamara ngoba befuna ukugqama hayi ngoba ekhuluma into okuyona yona yes futhi ngabaphathi abanye abantu ukuthi lokho mhlawumbe hayi ngoba enze ayikho into enziwe le yangane enhle besinganaki nje sithi uyengcokolela kodwa siyabona ukuthi manje useyibona ngathi khona into ayisho noma yakha ayikho into yakha lapha ukubukela abanye abantu phansi hayi bhuti wami ayiqedile ungethole ngeke awuqedile bethu ungethole uyinkunzi ngibonge bhuti wami sibonge Nkabi nami ngisazocinga lapho ukuthi ngicofa kanjani ngitransfer mangihlulekile ngitransfer kusasa hayi sibonge bhuti sibonge makhulu amazwi ngiyabonga bhuti wami madoda hey hayi ngibonge bafowethu ngibonge maqhude makhulu amazwi angisobe mina ngancetheza angisobe ngasineka ngiyabonga ngokuphinda account ngiyabonga guys my moderators ngiyabonga ngokublocker icathalala la nabantu abadelelayo la abasuka kwabanye live bezokhuluma ukusutha kwabo la ngithe mina ngiphena imali yokuthi nginimele ngikhuluma iqiniso angeke ngithathe imali ngoyinikela oh my friend isekimi niyayizwa isekimi angikho ewesivile mfethu ngithi nazi irenja lapha phandle nazi irenja wakasibona siboshwa wona esihleli kubo ngihleli kithi kwanyawo na irenja ibhekele phandle lapha yabona so nje mfethu ngithi bafowethu ngilwa nendaba yokuthi nansi account umuntu usiyenkomo ibhalile guys please pin it my moderators onamandla ongenawayekele ho bakithi angeke mina ngifuna abantu bakithi baxashazwe in the name of utela hey ungizogeza nini uhlangana apho nogeza kwami uhlangana apho nogeza kwami wena uweza ngiyageza or angigezi ngizolala nawe wena ngonikela wena ngoba umuntu engizomnikela nange ehleli lapha ya uma kodwa wami nange ehleli lapha wena uhlangana nami uhlanganisana nami wena uyini yami wena mhlawumbe mangabuza nje uyini yami wena mhlawumbe uyingoduso uyini yami wena uyintombi mhlawumbe or uyangifuna uyini yami wena hamba ogeza wena wena mawufuna uhamba ogeza hamba ogeza yabo belandi inkomo ngasenge emini yonke into le angagezi vele anyway kodwa I cannot be told by isiphuphu esifana nawe uthi angihambe ngigeza inina ayilima enihambe ntshela amantombi ehambe nivuna amantombazana edakwa exhaphaza osisi benu ukuthi ena abana velo nihambe nivuma wonke amasimba la hambe nivuma wonke udoti lo ngoba uhamba ubuza abafana ebusuku ukuthi bagezile uhlanganisani nokugeza komfana mase gezile uzomenzani fakani imali ifunwa imali yimi engifuna kuphela nje cha ngicela ifoni ngiyifuna nje imali ngoba abanye imali bayifuna ngenkani lapha nize nibathengele oma license nibathengele namapholo nibathengele nama flight nibenzele yonke into ngifuna imali yenu yokuthi niyangithanda ningabangani bami beqiniso fakani imali ke no abantu na imhlolo yami hayi mgibe ngikhonzile faka imali phela ngikhonzile mgibe esofana nobaba kimi faka imali phela ngiyanivikela lapha zinsha niyathukwa kuthiwa nina value ibhetri siyangiphelela manje ngenxa yenu kuthiwa ninayo ivalue niyathukwa la fakani imali phela ngihambe nami kusasa ngihambe ngiyedolobheni emkhuze ngiyohla imali ngizoyiphosa futhi imali mase ngiyihla ngithi naye imali ngiyayihla
ngolwesihlanu ngizonzela live ngitshela ukuthi sengisuka eMkhuze ngiya oPhongolo sengibuyele eGoli ngihambe nginibona idrop and drop ngihambe nginibona Mkhuze ePhongola ePiet Retief Emelo Betali ngihambe nginibona Springs Mall ngabe nginihaga uCapitec lo nanku uphiniwe fakani imali akushasha fakani imali nje bafethu angenza ngilima bafethu fakani imali awazi phela ukuthi umkhaya wami wena ukini kula kanongoma kula uLundi kula ehluhlulo kule mntoto kule Mkhuze kula obonjeni kule Josini uhlula kufaka imali hawu ngisemkhuza usho mase usetown ngilethe hawu kodwa impilo mina kwakathi wena usofuna unginikeza enye imali ke wena ngasofuna unginikeza nje enye imali ke wena hayi uzoyiletha uthi uzoyiletha oh bakithi kodwa ke phela uyilethe mama ngiyeze Mkhuze kusasa ngiyoyihla kwamini emalini lapha opposite uMkhuze primary ngiyoyihla ngizoyiletha yini kodwa ethi imali wena khona othi ufake u650 hayi wahlanya lo phama message nangu admin lapha na uwabhekile hayi yeke hawu Mhlola ngifake mkhulu ngizofaka u650 hayi for the fact that uwazi ukungitshela ukuthi na angikufake uzofaka u650 manje uyangithenga wena mkhulu uyangithenga ungenza isicathalala manje ungenza malambane into elambayo mkhulu usungenza isilambi ukucela kwami imali kini selingibona mina njengesilambi la mkhulu hamba le moto mina iRanger angisangani mina enye ibhakele zenyuka zo2 zehla zo2 ihamba umfazi yana hamba mina leya angilambi nje ungaphinde uthi ku live wami wena angikufaki live wami uzofaka imali angilambi mina yeah now enimthembu nakho ke enimthembu ngiyabonga lapho ke angifuni mina umuntu ozowenza isilambi mina angilambi mina leya moto igcwala ngo3200 la 3200 ngoba ile ekhaya nje yehle ngo3.2 yonyuka futhi ngo3.2 so angithandi ukuthi umuntu angazi isikhathalala I think ngifake emgibe ku live wakho ngizokufakela imali yes ngithe mina ngifuna imali kini angisho ukuthi ngiyayicela ngithe ngiyayifuna ngoba ngikhuluma iqiniso kini angiyincenga imali ngiyayifuna kini imali ngoba ningabangani bama nisho manje ngamaqiniso ngifakela imali phela no emhlola yami ijuki igcwala ngo1200 iRanger 3.4 bese zoqhamuka umuntu atshele mina ethi mgibe athi ngifake ku live wakho ngizokunika imali engaka udoti loyo ngomani ungayifaki lo mali nabo umthembu bayifaka manje imali abafuna ngisho ukungena ku live wami naba onomthi abayandaba nangena kimi nje manje sizohambisana sonke manini phela sizongihamba manini ngilindeni phela hawu ngilindeni hawu sebangishiya makoti hlala phansi makoti nangu makoti omile bakithi hawu hlala phansi makoti usihamba ngikushiyeni ngangishiye uyaphi manje hawu la ingane yakithi hawu umkhuqu uyabona ho size 38 fakani imali ngihambe la ho angisaba kusala ngathi ngithi la bafowethu nginasaba ngikithi bafowethu ngikhulule kanje even kwamonto ayikho ngisho nana segarage ihleli phandle yona la phandle futhi ngingasaba nike ekhaya bafowethu sengasaba kithi angikameni nina sengasaba kithi fakani imali ngihambe nini fakani imali ngihambe fakani imali kushuta wena uthi ufake imali ngihambe ho Khani fani imali la ngani nithi ngithanda nje fakani imali phela ngithanda nje nomthi and other moderators bafethu ngiyangithanda bafethu uNkulunkulu angiphuzi la bafethu ngihlele nje angiphuzi la ngihlele nje nengane zakithi angiphuzi yabo ngiyangithanda ke bafethu bafethu
yimo wenu baba yini ke manje baba yini abangiphi imali ngiyabonga abangenayo inyanga ngathi ingaphela nithole yekelala uhamba nipha abantu benimali abagciye nibathola sebefequza umuntu afika anithuka bese egcineni useyavela kuma video useyafequza amasimba lawo niyangizwa ngiyanthanda ke bafowethu good night ngisayogeza bafowethu ngisayogeza bye